Asikho ke isimanga. Ntombazane thize nje yakwaNongoma. Ngisenkundleni yamaciko ngidlala ngamagama kukhuluma usiba. Baba labantu osibizele kubo bavala amadlebe abasizwa. Owawusibize kanye nabo kade balibeka phansi usiba. Bude buduze nehlane lababalekela ubizo hawunasi lesi siziba. Sezikambo zikafara bacwile kuzo masibabiza bayasiba. Baba nathi asikho msulwa endleleni siyalingwa. Ngame emhlabeni sekuyaphela. Sibaningi siyaphela. Ukwanda kwesibalo samathuna akusoze kwaphela. Kulama sikhethwa mina ngiliphela. Umphefumulo usufuna ukuthutha kuleli khaya lomzimba. Nazi nezingcanga emnyango zishaya umkhulungwane. Ngoba nomkhulu Dlamini sekukaningi ethi bekezela eyakusavumi mkhulungwane. Kukhona isikhova esikhalayo phezu kwendlu yangenhla khipha isikhuni esivuthayo sixoshe. Sabantu abamnyama ke thina. Kasazi noma leli gama seliyasilandela. Siyisizwe simnyama sifukanyelwe yife elimnyama sikhanyiselwa inhlupheko maye ngesizukulwane esisakhula. Sizofundani kithi kwathina sikhule ngokhula. Ngokududana nabangani siphaphame emaweni phathaphatha indlela sayiboni. Kumnyama nakule ndlela esiyihambayo. Kukhanya livinda amehlo abona ngokufiphala sazi noma siya ntshonalanga noma siya mpumalanga. Ngizwa isililo sabesifazane bayakhala bayabalisa. Bathobe ngamagugu kubo ngakho bacula amagugu emalibeni. Nami ngizwa ngishawa luvalo mengibuka kulamaliba. Ngibona kuleli mzimba yontanga kasikwenzakaleni. Kwaba abantu abasha abasheshayo ukuhamba kulo mhlaba ngoba kwathina nje sasele esiphilayo esihambayo. Kwathina sifile ngaphakathi. Ngoba kwamina uqobo Hey nami ngifile ngaphakathi ngoba kunegumbi la kimi ngaphakathi engivalela kulona usiza ngisangeni kulona njalo ngiphelele ukotini wokuzithunga mese ngidabuka kunentukuthelo eyisimanga engiyivalele kimi ngaphakathi kukhona amanxeba ophayo ngaphakathi noma engazama ukuphola kuyafana sishiye isibazi siniphilela ngomzimba wangaphandle ngaphakathi safa kudala amagugu sasiculela thina nanoma ubumtoti bamaphini bethu esikhondlweni masinihayela kufa thina bese nina niyaphila sinokunihayela izikondle sasibhala sesilahla ithemba kodwa kunina liyabuya thina sifile ngaphakathi sesilinde umndali nje ezothatha umphefumulo wakhe nosizi sesalikhathalazela khathali ukuxabana ngathi sesikhathi esikwaziyo ukukuxhumanisa sinokuqhathanisa ongwaqa nonkamisa sixhumanise kuphuma amagama ngawo sinibhalela isikondlo ezimnandi nenkamane ibhokile emakhaya Banokusithakazela ngabampofu emhlabeni wendlala. Bathi kanjani isikondlo siphilisa abantu kodwa singabaphilisa abanikazi. Asikho ke isimanga. Ntombazane thize nje yakwanoma. Ngiyabonga.